welele. Namanje. Zagan.
manje. Askisa. Angijabule phela bafona ubambeka ithuka yini. Lapho yashaya ivideo la. Mina ngishaya intro kayinga yami kayini. Welele bafethu, this is your boy Slindo Star Photography. Into aneshayela phansi lalisi yoka. Khona manje yini? Khatsa khona. Welele namanje. Izinja zethem. Yes. Yeah. Welele namanje. Isikhathi sabo photographer manje. Yeah. Awuyazi isikhathi sakhona. Seniyenzela. Uyayibona sekubani manje 9 minutes. 9 minutes. Yeah, seku 9 minutes, 10 minutes no. Iceda kungena ku-10. Yabo. I-vlog serious vele. Yes. Yo. Yes. Tanko. Welele. Namanje. Bathalena baba. Bathini khatsa khona. Bathi siyazenzela kwaMadzala, sibaye impahla, senzani, siyapromota. Uyazi into yakhona. Yeah. So phethe umosha kayi. Uyazi namanje. Awu phethe ekaw. Ayize kayi. Namanje. Ya vele kumele siwabonele sibatshele bavele amawele siwabona ngeinwele nangamabele. Bheka amakhamera yenzani? Bathi ayangishuta. Ayi amakhamera shoot. Yes. Angazi kwenzakalani bafethu senizokhuluma nathi ukuthi kwentakalani. Yeah, bathi namhlanje isikhathi sakhona bafethu senza kuphela. Uyazi bathi senza kuphela. Yeah. Yes. Hula. Oi, khamba lapho. Namanje. Welele. Hayi ningandlula manje. Ni fufu. Entwana, bakala bafo. Ugrand lapho. Alright, sure.
Yeah, video no. I not bad. Feel it. Otherwise. Yeah. Sharpshooter. Hola. Ngathi agreement yami yonke isipana wenza into etrend ngiyakubona that one photographer always set the page